Sanibonani, igama lami nguSakhile Ngwamlondo, kanti inkondlo engizoyiha namuhla ithi lo mama. Inkondlo ihamba kanje. Lo mama Lo mama wayengihluphe ngisho ukudla amaqeda angibize ngesidiphunga. Ngihlale phansi ngihogele iphunga phela ngiyayikhumbula lezo nsuku ngisakhula. Ngivuka ekuseni ngovivi ngikhipha isikomo. Ngigcwalisa imigqomo ngimamele umsindo wembongolo. Maqeda ngithuka sithukala lento engenabazali. Lento esilambi even nabazali bakho baze bafa bengenayo imali. Maqede zehla inyembezi pho ngingane ngizokwenzani. Lo mama wayengihluphe ngisho ukudla maqeda angibize ngesiduphunga. Ngikhumbula ngelinye ilanga duma lina. Ingane zakhe zingiqambela amanga zithi mina ntshontsha izinto ngihambe ngiyodayisa. Maqede wangishawa ngikhiphela ngaphandle ngisuse ngikhala ngixolisa. Wathi angihambe ngiyolala esibayeni senkomo ngoba mina ngeyisa. Phela ngangifisa ukuhamba ngiyoyifihla kodwa angena choice ngoba iparish lakhe ngiyalidinga. Angisiphela impilo indilinga noma isondo yajikajika. Ndake mjabule uyofika phela I believe in God noma ngiphikisa. Lo mama wayengihluphe ngisho ukudla maqeda angibize ngesiduphunga. Nhlanhla leyo nami ngakhula ngafunda nakomqondo ngathuthuka. Yena ingane zakhe gijima koma mgobhi siqolo imali ziyayiphuza. Iyo mfana esebenza emshinini. Idlala ngamantombazane eqhutha imali nengane eziwu-16 South Africa ngizweni ukuthi ngithini kini. Ungabombukeli omunye umuntu phansi ngoba ngelinye ilanga kuyobe kuwena uphansi yena ephezulu ebukela uphansi. Nhlanhla leyo nami senginemali. Abafundile bathi yimani imani ngixoxela indaba ngohambo lwempilo yami. Lo mama usesaba ngisho ukumbheka athi phela yena lo wachinsa abazali bami ithi baze bafa bengenayo imali. Ezansiqumama nganogula kuzomfica nganga umbonise gquma umama wanedwa ngibona waqubula amehlo sebemqhuba ngebhala sebemqula ngezandla maqede ngathi mama ngiyakuxolela wamamatheka wathula duku walala ingane zakhe zasala maqede samngcwaba lo mama wayehluphe ncisha ukudla maqede angibize ngesiduphunga usakhi emimbo nginesitayela ngiyabonga.